phanta. Ukuphanta kubalulekile. Ekuphanteni kwethu silekelelana. Uthina ngoba ibizwa ngoShemeni. Akuyenzeka mlungu ukuthi oShemeni babe khona babe baningi. Kodwa ngithowe igidi mina. Angiyibekanga ngabe. Ngamagalelo ami. Awusinika amazwi okugquzela ngizwina ngathi umuhle Hayi amazwi athi vuka ugeza uphante. Mangaphanteki bizoza kweni niphante ndawonye. Mhla ka-24 sise-Shepstone ngizofika Friday. Iyodi game engizoyidlala. Lucy tshela uMzo noSmanye abahlanganisa indondo nami ngizoza nezami. Indondo to indondo. Siqhubeke negame. Mabe ngishaya ngiyabanikeza. Mangibashaya ngifuna lengangami indondo kaSmanye lengaka. Angifuni ngifuna lengaka. Ngimile lengaka. Angisho kabi umfowethu uyayigeza imoto unezinto zakhe azenzayo kodwa nami ngiyayithemba. Suzulu sihlangene siyanquma. Mayishazwe keep number plate. Number plate le. Hayi yena kasu uShemeni angithi ujeni uZwelonke. Mina ngithi akekho uZwelonke. Number plate le eShepstone khona uzoyithola kodwa maye ngishaya indondo zami zonke zoyi7 ngiyamnikeza. And akusizi indondo nje ngiyithole. Cape Town, East London. Qhubeka. Asibayeke. Uzomthatha ngayibhuti wami. Chichi. Nali chichi. Soda nje la. Tabazwe. Ngibamba nje mawuthe. Ngibamba. Tabazwe. eShepstone. uShemeni lo. Usuka phezulu. uShemeni lo siyamthatha ubele isilanda. Indondo ezungakhe. Hayi nothi ke indono. Phuma endondweni. Phuma endondweni. Oh ngize ngani? Iza ke imoto nje. Ngayiphi imoto? Le. Enamagalelo. Phuma endondweni. Eyikhona ichichi eCape Town. Phuma endondweni. Eyikhona ichichi eCape Town. Azange ngibe khona. Azange ngibe khona. Angidlalile nabantu Hayi dlala home ground le. Ayo home ground le. Inendondo ezungakhe. Ziwu6 indondo zayo. Ziwu6. Buya nazo ke besiyakhuluma. Ziwu6. Hayi into engenandaba leyo. Mina nginankinga ngisaba. Bani bengafuni mina usize nendono. Ifuna imoto idibane nenye imoto. Challenge accepted. Hayi mfethu Kodwa uma ngiwina zonke le ndondo zakho. Hayi ngiyakunika zonke. Shuthi sekunamagame awu2 awafunayo. Ufuna ukuhlangana nawo. Angifuni uthi uthini manje? uma ngiwina ngiyathatha. Isukile indaba. Zonke. Hayi khohla into bengeke. Akusane yodwa. Uneyodwa zonke ziyahamba. Mina ni province epushing phambili. Yilonto. Hayi. Kanti uyikhuluma lengithuli. Akithi abantu. So mawufuna unginikeza indondo zakho nje ungangitshela ngiyithathe. Wethu Ayohlangana eShepstone. Mina nginankinga umngane wami sawudlala. Yeah. Mina ucoach wakhe. Nami ngathi umfundiseni. ngimfundisile ukwasha. Hayi, hey, thula ke ibambe lapha. Kwanamhlanje Hey, bambe lapha. Akona khona nami ngibonile. Hayi sawuqeda eShepstone. kodwa hayi Mina ngiyabonga uma uyithemba kusho lokho kubonile sikulungu. Nixini ngalabo abawine ekhaya kuphela bawine hostile kuphela bangawini kwezinye indawo. Asikhulumi ngabo la. Sithi ngathi unendondo ezu11 Yoza u11. Uba uziwine home ground hayi. Ama park off. Hayi ngini. No ipark off ibalekile kodwa ngithi mina kimi. Lethani la bafana ababili engibafunayo. Hey, isukile indaba. Bathi GG ne38. Hayi isukile indaba. GG separate. Lethani 334 ne38. Hayi GG ningayifaki la. 334 ngishayela nje ukuthi icheme ngale kuyisini. Kodwa wafethu umdlalo omuhle uqhubeke. Umdlalo omuhle. Ukubalekile ukuthi sihloniphane emdlalweni sithandane. Ayikho lento ukuthi siyachoma noma siyithwele noma siphakame. Bafowethu hloniphana sithandane. Siyibandla makuthiwa it's a spirit of brotherhood. Mina I always say we rise by lifting others. Not ukuthi sikhupha ngokulayisha abantu. Omunye umuntu maye succeed empilweni. Nathi especially umuntu wakithi omnyama an African. Nathi siba proud lo muntu uzokwazi ukusivulela eminye iminyaka. I38 namanje sanitshela
yinhle kodwa ishaya into encane. Lento encane sizobona kuphi? shifting Uma ukuthi ifikile ngoba nala ayifikanga.